Ingane zakwethu niyaphila ngalesikhathi bafowethu, ngiyathemba ukuthi ni-right. Ngiphathele la uDumisane Zulu odumele kaMzukulu. Isizathu ukuthi ngimbuyise bafowethu, ngikhumbula eshaya enye i-album yakhe yayithi ungaze ungishiye ngempela dali wami, sobona abangcono manje usuyangijikela. Yabona leyo ngoma leyo kwakuyingoma yakhe yokuqala. Okuwumculi lo wangihlaba umxhwele kakhulu ekuthenini ayisekho into okuthiwa uyivukane manje emculweni. Yabona umculo wamaskandi manje ngiyasho namanje usufana nekwaito ne-R&B. Uma wafika ngisho ungafika namhlanje makwafika washaya ingoma ezothandwa abantu, uzoyibona i-welcome uzoyithola kubantu, i-support wethu, abantu bekweseka bewe bevuka nawe. Uma uzokhumbula kahle uMzukulu wayi-album yakhe yokuqala washaya leyo ngoma leyo, ngiyifakile la i-background yayo. Wonke umuntu wayemsupport ayidlala ingoma yakhe ngapha nangapha bafowethu. Ngiphinde futhi ngikuveze ukuthi lo u-social media unamandla kakhulu, ngoba leyo ngoma leyo yahamba kakhulu bafowethu, iyona yamvulayo zonke indlela zakhe. So ngizama ukusho ukuthi yena waqinisekisa ukuthi into okuthiwa ivukane emhlabeni noma emculweni kamaskandi into engasekho leyo. Ufuna wazi noma wena usasemncane osafisa ukuhlabelela ukuthi uma uzopractice into futhi kuwena egazini uyilungiselele kahle, akusho nje ukuthi uyafika emculweni. Mawuzofika wenza lento efunwa abantu uzoyibona i-support ozoyithola, uyobona ufuna ukuthi lento engangisho ngiqiniseke kangakanani. Ngicabanga ukuthi uyena umuntu ofakazi walokho, uyena futhi umuntu oyisibonelo. Ngiphinde futhi ngikuveze ekuthenini indlela akafeaturishwa ngayo inkulu kakhulu bafowethu. Ngisho kokwaito, ngisho kubani yayizwa leyo nto le. So ufuna ubone lo muntu most talented ngempela lo mfokazi. Yabo, ngiphinde futhi ngikuthembise ukuthi December noma before December mayikhiphile oyihlupho nje ukuthi uyithole i-album yakhe, khona ingoma uzoyizwa ezofika ithinte, ezofika ijabulise kuyena. Ingoma zakhe make ngiyilalela kuzona ingoma ukuthi mawuyidlala ngathi mhlawumbe ungavukela usinga ugiye wenze yonke into, kodwa i-message yazo engathi ungathi uma uyifakile i-album yakhe uyihlalele phansi ulalela i-message, khuluma ngempela ingoma zakhe. Phinde futhi ngikuveze ukuthi okumnandi ngaye-ke ngoba ngade ngisho ukuthi uwumculi ofeaturishwa kakhulu emculweni, yonke inhlobo yomculo futhi ongocabanga ukhona. Akanayo futhi lento ukuthi yena angizwani naliphi isayidi, angizwani naliphi isayidi. La akasebizwe khona uyafika asebenza ngaleso sikhathi leso. So abaculi laba bayisibonela, abaculi laba okuyibona abazosizela iy'ngane zethu esafisa ucula ngoba zikhona bafowethu. Zikhona iy'ngane mhlawumbe esesesikoleni njengamanje noma esiyiqedile isikole kodwa iyafisa yazi izokwenza kanjani. So abantu laba bayisibonela, abantu laba ubufakazi ukuthi uma ushaya into efunekayo noma wenza lento efunwa abantu uzojajulela. Ayisekho into okuthiwa ivukane, lokho ngizokugcizelela. Ngiphathele nangumzukulu ngesimo sokuthi ngifuna ukuthi nginifakele umuntu oyisibonelo futhi nani nimazi ukuthi washaya leyo ngoma leyo waduma i-South Africa yonke. Angibonga kakhulu bafowethu ngesikhathi senu. Ngiyathemba ukuthi engikushilo akukho kuyinhlamba, akukho kufika kabi komunye umuntu. Ngibonga kakhulu.